Empilweni zethu ikungaceli kusomandla esifunayo, sondela nawe ubikele inkosi. Singaguqa phansi sikhuleke, sembule amaphupho nezifiso esinazo, konke kuzolunga kepha masithandaza ngokuneqiniso. Sondela nawe ubikele inkosi. Singaguqa phansi sikhuleke, sembule amaphupho nezifiso esinazo, konke kuzolunga kepha masithandaza ngokuneqiniso. Sondela nawe ubikele inkosi. Basivumeleni usomandla angene aphile kithi sonke empilweni zethu, sisebenze ngokuzwana ukuze sinqobele esilwayo. Bengiselimilomo ezinkulungwane zokubonga ngayo uMesiya wami. Bengiselimilomo ezinkulungwane zokubonga ngayo uMesiya wami. Bengiswelimilomo ezinkulungwane zokubonga ngayo uMesiya wami. Amathwala. Ngoba nathi nethalenti lakho owasipha lona ngelokujabulisa abantu nokubafundisa ukwenza okuhle empilweni zabo. Ngoba nanti lethalenti lakho owasipha lona ngelokujabulisa abantu nokubafundisa ukwenza okuhle empilweni zabo.